Izicukuthwane bezingenile ukuzobona lengqophamlando yomcimbi wokufungiswa kukaMengameli. Kuzo kubonakale omengameli bakwamanye amazwe, iSilo uMisuzulu kaZwelithini kanye neNgonyama uMswati wesithathu. Bonke bezoba ofakazi kumgcaco ophakathi kweNingizimu Afrika kanye nozoba ngumholi wayo ihlandla lesibili. I, Matamela Cyril Ramaphosa, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa, so help me God. Obesegcotshwe njengomengameli wakuleli uhlonishwe ngomviliyelo wasemoyeni umbutho wezokuvikela. Lokhu kusho isiqalo sohulumeni wesikhombisa wokubusa ngaphansi kwentando yabantu. Afrika Borwa, Afrika Tshipembe, iNingizimu Afrika. Ethula inkulumo, umengameli uthi abantu bakuleli bavotele uhulumeni wobumbano njengoba kungekho nelilodwa iqembu elithole amavoti enele ukubusa ngalodwana. Nalabo abaku Government of National Unity uma bazoganga bangasebenzi kunye nathi sizawubakhipha bazohamba nabo. Uthe bazolitheza olunenkume labo abahlela ukuba osikhwili phambana nobhoko. Those who seek to stand in our way, those who seek to inflame tensions in our country, will not succeed. Umengameli uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi emva kosuku efungisiwe aqoke ikhabhinethi lakhe.